Uma nje leyo ndoda leyo iqala ithi izoletha ilobolo lowesifazane esenomntwana nenye indoda, bese ithi leyo ndoda le ezokhokha noma ezolobola izophinda futhi ikhokhele nengane yalo sisi lo esiyakha nawo ubuhlobo. Isuke isiqale lapho ukufa. Ongangokuba leyo ndodakazi esuke izalwa yilowo sisi lo asuke ezohamba nayo iye kulowo muzi lo yakona. Leyo nto iyakuthi kusasa kube nenhlupheko enkulu eza kwisizukulwane mhlawumbe sesibili noma sesithathu. Uyabona nje meyathi indoda ngizolobola bese ngikhokhela nengane ngifuna ukuthatha nayo. Kuba kuhle abesifazane nco wazwana nothando ugayi. Basho njalo phela ngoba namadoda anothando lwesidudla kakhulu ekhatheni samanje. Ngoba mina akaze ngizwe ukuthi umuntu ushiyiswa ikhaya konina ahambe nonina wakhe awugana kwenye indawo. Abantu abaningi abaxakile njengamanje baxakwa yizo lezo zimo lezo ehambe ngoba into ifike bemnandi misenzeke emehlweni kubantu. Inhlawu uqopha umlando lomfana uright yabona ke into enzo ayikho lonto. Ayikwazi ingane ukuthi ifike ingaqoqo yise wayo. Iphinde futhi ingasali komalume ihambe kwesinye isibongo engahlangani naso. Ngakho meke kwaqala kwathiwa indoda isho lawo magama kuhle kubangani kuhle kulabo abaphila ngokwamehlo. Vele yonke into emnandi kuthina nejabulelayo nesijabulelayo nesibona inhle isuke ukufa ethongeni isikhathi esiningi. Zonke lezitayela eziwumdlalo ezithandwayo uyibona ukuthi cha lezi izinhle impela uma ngabe uyibuka ziwukufa ethongeni. Ingakho ukuthi uma ngabe sekubuya back kuba sengathi leyo muzi loyiwe. Nakho kumele kulindele leyo ngane ngalenkathi ekhokhela lo muntu bese ikhishwa ngehubo nayo yodwa iyofaka leso sibongo. Kuzohamba kahle yonke into. Ikhule iziphinde futhi igane ingene ebudlelaneni. Nakho ke la efa khona ilapho isizele khona izingane ayikhohlwa. Ayikhohlwa ke lapho mesizele khona izingane ilapho sizoqala khona ke lezo ngane ezihluphekiswa ukuthi azinawo umgogodla wekhaya konina legazi. Anguphinde azinawo umgogodla wekhaya konina legazi. Ngoba lo mama lo akathiwa ukuthi ngoba nakho uthole ingane ngoba esecacele leso sibongo bese kuba ngiyakhona. Cha, izalwe nje indoda iyakhula mhlawumbe ila ko 5 years 6 years wahlangana nenye indoda yathi izokhokha iphinde ikhokhe nalowo ngane. So ke leyo ngane ihamba ngiyongena la izofaka ngehubo kubucayi mangabe kwenza into zesintu. Kubucayi ngalesikhathi lengane isuka la iyongena ngehubo ilandwa ngehubo la kona lume bayo iswa kuleli hubo la lendoda le vele sekuyayibulala esizukulwaneni sayo esiza ngemuva ngoba lesi sizukulwane sizontula sihlupheke sixakeke sifisa ukwazi ukuthi siyini. Yathi enye insizwa ngo2024 yathi sizulwane sesithathu Nkosembona ukhokho wethu wahamba nomama wakhe wayogana kwesinye isibongo. Siba u12 kwethu njengoba siba u12 nje bake bagana abawu4 omama babuya thina ke singabafana mesalobola kuhlangana lutho osekunzima kakhulu sengena empini yokufa sesiyafaka manje into enkinga sesiyaloku siqhobozeka nje. Uma siyathola lento ibizihlula abantu abaningi kuthi ukhokho wagana noma wakhe akusona wakulesi sibongo lo ndoda yalobola lo muntu lo imlobola nengane. So indaba isiyalwa ke sekula la amathongo ukuthi kahle kahle izingane zethu lezi zihlala esibongo lezihlayele nini. Ebekhona ngalamathongo lenkathi kwenziwa njani kulotsholelwana ngoba ithongo liyawuhlala u6 years 7 years livale la ngisho 20 years liyawuhlala kodwa la elilwa khona lilwa sengazi ukuthi lo muzi lo kuphendula idlozi lingaphendulanga kuze kunukana umndeni wodwa kube ukuthi awungenelana impela. Kanti cha izimo ezenziwe abantu abaphila ngokwenyama ngoba bekukuhle emahlweni abo kuwukufa ethongeni. So once yathi indoda izothatha nengane ngoba ingane ihlala konina lume bayo isale khona ilotsholwe igane mangeyomfana engenzelanga lutho uyise izohlala komalume ilobole igane ayizikuvinjwa ukuthi ubaba kaganwanga ubaba wayo ngoba iganelwe komalume bayo. Kodwa kube kuthiwa izoganela ngaka ababuwayo bekuyomiswa izimo zokuthi awukwazi ukuthi ungaba ungakhwaqhamuka usuyindoda la ekhaya ungaqhamuka la ekhaya wena usunezwi usuyikhanda noma phela ngoba usugane usuyinhloko usuyikhanda ekubeni uyihlo wakhe sewumfana
usuke esinye isigaba phela manje obusuganiwe. Ngakho-ke la ifika ishaye khona ukuthi uma uganelwa kini kothiwa buyele emuva, kothiwa ukwazi ukugana engaganwanga ubani? Ubaba wakho. Kuyiqiniso elimsulwa lelo. So ke le ngane imiyekwa lapha nakonilombe bayo izoganwa, uyise uganiwe, uyise akaganiwe, ayihlangani vese naye. Ihlangana ngomsama komalume, ihlangana ngokuthi uyise ngokwegazi. So automatically lengane endodakazi mangabe iphuma la ihamba nonina iya lapha engazalwa khona, nibulala isizukulwane lapho sonke. Awuthi nguphinde ngoba kuyisitayela kumnandi. Automatically lengane leyo mangabe isuka ngale yani ihamba nonina, isuka ngehubo la kwamalume bayo, iyongena nehubo ehubeni engalazi engahlangani nayo. Lo ngane nebopha isizukulwane ngeke ibe nankinga yona. Ngeke ibe nankinga, ngithi sidalo yenye into. Kodwa la ifika izofa khona, kuzofa enganeni zayo noma enganeni zengane zayo. Bese kuvela ukuthi unina wayo wagana nayo, libe likhona ikomalume bayo. Le nto ayimfuni umuntu onomqondo ojike eduze njengowekholwa. Ngiyohleze ngisho le ndaba yekholwa ngoba ikholwa mase ngifuna ukuyicala ukuthi yini ikholwa hlele umqondo ojike eduze. Lithi selikholwa ekhaya kube ukuthi yonke into ibiyenziwa nje ekhaya, yonke into elikhulu yenziwa yayivele wrong. Litshele nje nokuthi utshwala kwangafayile kwangokuthika imfene zayilokhuza zayisenga inkomo omkhulu bacabanga elinyisu kanjani njani. Manje ngoba ubona utshwala benziwa sebaba usiko nje abulona usiko, bechaze ngoba usekholwa yena. So ke umqondo womuntu okholwa ujike eduze isikhathi esiningi. Ambala amakholwa nomqondo olulekile omuntu amesekholwa. Ngakho ke lengane manithatha ngale nifaka ngale hube nibopha izizukulwane sizohlupheka. Wena uyafana nomthakathi wena ndoda ndini, ufana nomthakathi walezi ingane ezozalwa leyo ngane ngoba wena umnisiploba awazi uyini edala ukuthi umuntu ungamshi ngoba mawukuthi isimo sakhe ingane isencane akahambe nayo ingane ingakhishwa ngeke ubingezwa lutho, iyokhulela lapha ikhuliso wena. Seyothi mangabe ingane isindala isikwazi kuyimela bese ibithola intubo eright ukuthi nali ikhako nalume bayo kuze into yayinjani ingabi nenkinga kusasa. Ingane ayithengisi, ingane ayithengisi uma ngabe ukuthi alikho igazi lawo kuleyo ndawo. So ke ngisho nezingane othola ukuthi zikhulisiwe endaweni ameke zifike zincane zolusa inkomo ngale nkathi lese ekubheke imfuyo esehamba eholela inkomo eze bamdala. Ngalesikhathi bamdala eseqhubeka nempilo uthi kuba laziwa wafika emncane mhlawumbe no 8 years 9 years wafika nekhethe ethile waba ngwala ekhaya wabikwa futhi. Uthi esekhulile semdala seqala impilo yakhe sekumele ganwe. Nizwe endaweni kuthiwa kuyena ngalo wakho lapha. Meqeda nje ukuganwa aphume thu sakhe bani uGumede. Hawu. Le ndoda yafika yahlala kwaXimbi iminyaka sikhula sibancane bese kusho ukuthi hayi wayethathwa umkhulu wakhe wayefike naye emandulo usephuma makhe sibongo sakomalume bakhe kwaGumede. Usegana nomkakhe. Sebenobudlelwane kodwa noXimba ngoba wafika khona ezwela usemncane wazi wakhula bamphatha ikuba kusabuyeleke emuva ngaswesathi kunjani isimo sinjalo. Lento ekutshela ngokusobathi ingane ayidayisi ngoba kufanele semase kukhona isimo zokuthi usakhe isibongo sakhe useqala ubudlelwane athola intubo kuyona yona konalume bakhe uma ukuthi uyise wakhe mhlambe wayekaze ngenzanga ngoba isikhathi esiningi lezo ingane uthola ukuthi uyise wazo wavela wayilahla. Zazalo mabazo nabo mabazo ukuthi bajaha izinto bazabalaza kubi kunje ingane igcina isithola ukuthi manje sifuna ihlanganisa impilo no 10 years 11 years isencane ingane ingakazi lutho ithathwe ikhethe ethile ithi asambe ndolusa inkomo lapha nekhaya ifike ihlala ekhaya ibikwe emsamo. Leyo ngane imisiganiwe kuze izingane zawo zingabi nenkinga khishwe inxiwa layo. Ngisho ngabe kuthiwa bafika bebancaneke abantu bezobhaca isibongeni esithile sakwamngomezulu noma sakwangema. Ungema mangabe sekunesizulu sekunesizwe mhlawumbe abantu bakaMthembu sebezali sebebaningi la kaNgema sesiyabakhipha ke manje babeka la uma ukuthi ihubo lakhona abalazi ngoba babikiwe emsamo sebengaphiwa ihubo la kaNgema thothi ihubo la kaNgema lilodwa la kaMthembu kanti cha leyo ndlileyo yafika yabhaca khona inomlando othile kwase kuthiwa ngoba le anazi ngizoshonaphi sesiyinto eyodwa la ekhaya kodwa ukuze izingane zezulwane zingashayeki sicela ukunikeza nani ihubo niphume konke nehubo lethu. Uthothi mhlawumbe ihubo la kaNgema liyafana la Hlongwane, ihubo la kaNgema liyafana la kaMthiya, ihubo la kaNgema liyafana kanti musulanga kuthiwa hawu ukhokho wabhacisa umuntu ngoba kusasa kufuneka lezi izingane zibe nesibongo sazo. Uyathanda awuthandi. So ke umthakathi omkhulu ilo suke elobola ethi hayi kuthiwa wenza ubuqhawe, abukho ubuqhawe benzayo abukho. Ngiyabonga ethuba.